obashana kushubile obashana alokho aphenduka njalo amatafula obashana ikhundane liphelelwa indawo yokucasha obashana bayiziphatha abanenimuzo obashana bathi asilali kukhona leli khundane namhlanje siyalibhonya siyalikhipha obashana Inkosi Malanga obashana yethayikhuni lamathenda obashana uFusumuzi Kate Matlala obashana alokho amvukele njalo amacala obashana ifayili yakhe ilokho iqiqinga ikhula iyaphezulu obashana kamuva obashana sekuvumbuke omunye ubusinessman obashana wako Centurion obashana uthi yena wathunjwa uVusumuzi obashana ukhetho obashana bathumela umkhafazo kunkosikazi wakhe wathi akhishwe u60 million ukuze arelease leyo businessman loyo obashana washo ukuthi unkosikazi anayo imali obashana wazoreleaseka leyo businessman ngo10 million obashana obashana kuyavela ukuthi inkunzi le uVusumuzi obashana inkunzi ye-extortion obashana uphusha boma protection fee obashana mawungafuni omshana ukuyikhipha leyo protection fee uyagaxela omshana obashana kuthiwa uyinkunzi Malanga futhi yama kingpin obashana ama heist obashana kuthiwa nemali nje phakathi akayibheki obashana uyabhethe bemehlobuvu obashana aqhamuke seqhugela ngento ebhejile obashana angene ngebhuzu kushunqe obashana mothi yakoloza kuthiwa le umshana kundiza ugebhezi kukushubele obashana obashana hayi obashana uzwile kuthiwa lenkunzi le obashana iyabona ukuthi bayikhiphile emkhumbini okunethezeka obashana isintanta yodwa manje kuyibhowuthu obashana ithi noma kanjani mawukuthi abamhlanganiseli iconnection yakhe bamkhiphe kule inkinga obashana yena uzokhuluma obashana obashana uthi njobe lokho shona phansi emgodini einkantolo ehamba yedwa hayi uthi next time omshana othi umeshona phansi ashone nedlanzana umshana angathi imshikashika le ubengadli yedwa kuyona baningi abantu abebenefits obashana uthi mawukuthi abamtakuli njengoba sebemtantisa yedwa kuleskepe uthi uzokhuluma obashana uthi noma kanjani obashana ku-state kusazonuka isishiphi obashana isishiphi esiyoxaka amafeni sixaka ama-aircon silokhu sinukile kushube obashana hayi wayisusa inkulumo umfo kaMkhwanazi baningi abantu ekuthiwa ngathi bazoshona phansi emgodini kubashunqele akukho ukubambisana ezweni obashana isazosholonto obashana lo go blam Thuka no president bamgcinezela obashana kuthiwa akaphume kuthiwa akagcindezeli ngoba vele na umdiba obashana kubi